Okay, sanibona, igama uNkosinathi wakantshingila. Yeah, mfethu ama-skills abalulekile njengoba ijampile kanje. Yes. And eSouth Africa indlela yokusurvive wangempela amaskiphelana uqondile ama-skills. Yazi. Nangu Triple A. Hey, Black Money TV, hey, Boget Jiggy, hey, subscribe on that shit, hey, so don't miss out, hey, bringing you some juicy content in your mobile, hey, boys all over you. So yeah, kule project esisenza phe kwathi no Triple A two sides. Iside lokuqala disco 1 besiplan ukuthi siyenze kube trap nje, kube trap music, purely nje ama vibes from track 1 to the last track. Bese ku side 2 kube mixture ya music nje ohlukene. Besiplane ukuthi mhlawumbe zibe more than 10 ama-side o2 mhlawumbe zibe 10 minimum nakhona mhlawumbe sangabo 10 or 11 khona sike sayikhipha last year to Skeleton, and I think is khona ingoma for everyone, and similar thing esiyenza kuyona i-project esiyenza right now because ngisafuna ukugcoba umlomo ngiyabona manje sawugcoba. A few moments later sizoyidropha mhlawumbe next month bese ngaka-finalize because sesakwi-recording process. Seziningi esesiyirekhodile kuneyisele ukuthi sizenze. Oh my. Nakhona kuleyo album mase siyidrophile mhlawumbe siyidrophe ne-merchandise nyana. Ngisazoyidesigna mina futhi bese ezinye zazo zizobe zenziwa yimina, especially njengoba mhlawumbe ama-jackets, ama-jean, mhlawumbe nama-t-shirt phela. Nazo ngey'nto ey'ningi sinayo leyo mali asisayiniwe phela thina. And asifune kusayinwa futhi senjalo yayibona leyo nto siyayiphushela nje ngadlala bafethu lapha nizizana bafethu ma-connection seyihlangana abantu onkothi bayasihlisha nasiphi abantu umbhuqo ukusele uphaqa uwasha zonke iy'nsuku and ngithenga every month ubhuqo izotholakala khona kuyona le challenge ngizoyidropha khona la futhi nayo i-project. Angazi noma ngizobe ngiyi-spoiler yini, I don't know, but khona i-track more like i-tribute song to omunye usisi esimthandayo ekuthiwa uMsaki. Mina ngiyithandela uMsaki, angamthola ngabe ngilaki, ngimthengele ikhuphi nokhakis, sihlale simesha ngokhakhi, kubo bonke abasadi, mina ngiyithandela uMsaki, Saki, mina ngiyithandela uMsaki. And besifuna ukushaya nama-visuals for wonke lama-projects la. So if uthi khona fana kwezinto ekanje ngisacela angi-DM sizohlanganisa something, and ngizomthembisa ukuthi uzocompensateka, uzoncephezeleka, uzoyithola i-compensation. Daddy, chill. Sonke siphandela i-progress bafethu ngiyasiqoqana, kodwa futhi at the same time iy'mali azikho, kumele si-improvise as ama-artist. When it comes to music, sizodropha yona le project next month. Yeah, I hope nizoyithokozela because yeah, that's siyajabula ukuyenza even though ngasilalisa ezinye iy'khathi, but-ke into esiyithandayo le asinankinga, angicomplaini ngiyaxoxa nje, yayibona leyo nto. Coffee le. So yeah, i-point lisekutheni ama-skills bafethu, ama-skills abalulekile njengoba ijampile kanje, and eSouth Africa indlela yokusurvive wangempela amaskiphelana uqondile ama-skills. Ingakho lokho engathunga iy'mpahla zesonto nje nokwenza iy'mpahla nje for abantu, but iy'mpahla zesonto zingithunga kakhulu because ama-clients akhona apheli. Yeah, so nokwenza music ngiyawuthanda wangempela, ngicathi abaningi bayazi, ngingasho ukuthi abaningi because angazi noma niyazini. Niyazini. But side lami mina ebengisafisa nokukwenza kakhulu ukwenza ama-tutorials, ukwenza iy'mpahla, ukwenza music. I believe no-edit ama-video kancane because ngisafunda kodwa waba-video angakakwazi ngale ndlela ethi ngenza ama-tutorials ngizodlisa abantu ushevu.
because ngisayifunda nami ishandisa. Mhlawumbe nokudweba because nokudweba ngiyakwazi. Bakhona abantu abasathanda ukudweba, angiboni basakhona abantu abathanda ukudweba. But mawuthi khona abafuna ngibafundise because it's fun, yabo, kuyadistressa nje ukudweba. Abantu abawazi ukudweba nje, yabo, njenganami ngiyakwazi nje ukudweba. Hayi ukuthi ngitswebe because khona into engibabona ukuthi hayi ngeke, hayi into lento eshuthiwe lento. But ngiyakwazi ukudweba into decent, uyakwazi ukuthi uyibone ukuthi ubani lo, ngaphandle ukuthi lo ngitshengisa nesithombe ade ngibukela kusona. But swing freehand bese kuba khona nama-techniques-ke lawa ukuthi udweba block by block, yabo, for abantu abangakwazi ukudweba, abafuna ukufunda. Even nomuntu ongakwazi, uma ukwazi ukubona uyakwazi ukudweba, especially uzosenzela technique ukuthi phela abantu bahlezi bethi vele into uma uyazi ilula kuwena, ekhohle ukuthi before uyazi wawungayazi, yabo, waqala wangayazi bese wayenza washo ukuthi yazi mhlawumbe ngingayenza leyashandisa sathi ngizame. Wathi uma uyenza washo ukuthi sathi ngiyakwazi ukuyenza leyashandisa bese lokhu uyenza bese emva lokuthiwa uyakwazi ukuyenza leyashandisa leyamjeza, yabo, gcina usukwazi kanjalo. So I believe nezinto eziningi yonke into nje umuntu because nomuntu khona wazi ukupheka, khona uzothi hayi mina ngikwazi ukupheka, angazi so engakwazi kanjani. Because nami okay, athi ngibe fair, nami ukudansa angikwazi, but angisiboni nje isidingo sokuthi ngidanse. Abantu bahlezi bethi vele ngoba ukwazi ukudansa, that's the whole point. Angikuthandi, mhlawumbe kuthiwa ngiyathanda ukudansa or ngiyasibona isidingo sokuthi ngidanse ngabe ngiyakwazi. Okay. Phezulu lokho angiyidlali ngisho i-dance music, angiwadlala amagqomu, ngidlala ipiano, so ngingakwazi kanjani ukudansa njengabantu abadansela ipiano ngingawudlali leyo music? It doesn't make sense. Ngila endlini ngena ngale kitchen kodwa uTriple A le qhamuka la athi ngifuna nimbone nangu uTriple A. Come back. Qhamukapi man? Especially that was when Odeka. Usabuyela endlini manje? Bayohlaba izingane, stofini mase ngiyabuya. Nade ngikhuluma la ngawe la ngibatshela ukuthi ekuseni khona i-project le sizoyikhipha next month. Uyena lo haqa la sokhipana le shandisa. Uyena. So yeah, ngizoyifaka amanye ama-tracks la ezi-preview. So ngithi abantu bezoyibona ukuthi ekuseni. Ungakhohlwa ukupress like, share ne-comment lapha ezansi, share no-subscribe. Hayi balonto.